such a nice body, and she'll say she doesn't even go to gym. Well, I do now, but you know what I'm saying. Or someone will say, oh my God, you're doing well as a DJ. And she'll say, yeah, but it's so easy to be a DJ. But you get where I'm going. Like someone who's always trying to make like what you Sanibonani yenibingelele amanyanda intokazi kanti ke nazi enginiphathele zona ngaso lesikhathi kusatrenda ivideo ya DJ ongusaziwayo uDJ Zinhle. So kule video uZinhle ubekhuluma lana ngomngani wakhe whom she didn't mention igama lamngani but uyaveza doing is not that hard or good enough. Have you ever had a friend like that? So social media ubone yabantu iveza lo mngani uPhilthosi ukuthi uyena lo mngani uZinhle ebekade ekhuluma ngaye kulandela ubudlelwano babo as abangani since kade baqala ukuba abangani. So kune video lana ka Philthosi ayikhuluma khona noMosley omunye osaziwayo eveza lapho ukuthi uZinhle is not married. Uyachaza ngendlela yakhe ukuthi uZinhle kusamele ashade umshado wesintu enze umbondo uthi ke ukulotsholwa nokushada akufani. So kusamele kube nomembeso umabo uthi ke ugirl after lapho usengazibiza njengomuntu oshadile emva kwayo yonke leyo umsebenzi. Kanti mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha ku comment section kanti ke nangu uDJ Zinhle esichazela yena ngalomngani otoxic.